Wengane wethu uthi bewazi ukuthi kunedlozi elilashwa ngamanzi kuphela. Kuthiwa ke alidli lutho ngaphandle kwamanzi. Leli ke liqhamuka kuqala uma umuntu ezodedwa enyathela umhlaba kuqala qhuma amanzi abikezela ukuza komuntu. Kuthiwa ke uma amanzi engakaqhumi noma ke ungasikwa amathongo awamdedeli umuntu kodwa uma ke eqhuma kuthiwa ke hayi usezodeda umbikezeli wethonga ke elihlanzekile. Kuthiwa ke liyahamba liyolinde emanzini uma umuntu ke engalaleli noma ke ethakathiwe bese livela ke ngephupho lisho ukuthi licashe ke empophomeni ubone ke uphupha amanzi angcolile lizosho ke licoshwe noma ke licoshwe ukungcola uma ke eclean lisuke lichoshwe ke ukungalaleli kwakho mhlambe ke ulalele nomuntu elingamfuni. Kuthiwa ke ithongo lamanzi umsebenzi walo ukukhola ke inhlanzeko nempumelelo eza ke ngendlela ehlanzekile. Wengane zawo lezi ndaba ke sithola lapha kumprofethi ke uMagejageja. Wengane zawo sifisa ukuthi ngizuvo lakho nambona ukuthi ucabangani ke ngalezi ndaba. Ngosethu ke le soqhubeka nawe ke ngokuhamba kwesikhathi yona ke le channel iReal Msizi SA TV la khona suke sithatha izinto esuke ke zisho ngabantu kuma social media lapha especially ku Facebook. Wengane zawethu mina ke sengiphuma kanje ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba.